zami singakanani Sanibonani ugogumisele kulo okhulumayo namhlanje ozokhuluma ngomuntu wenhlanhla umuthi osebenzisayo ukugeza nokuqhuma ngesikhathi usebenzisa ukugeza nokuqhuma lo muthi wenhlanhla uyakhanyisela zonke into zakho zikhanye zibe mhlophe zithi qwa. Ngithi nje namhlanje eke nginazise nje ezinye induku engivele nazo ukuthi nje uma ungafika phakathi kwaleli khaya uzofuna le nduku ukuthi ugeze ngoba uzogezeka nawe uthandeke ube umuntu ngoba ngeke into zakho nawe uvela ungagezekile uthi ufuna into ezinhle izinto ezizohambisana nomuntu ogezekile. Fanele nawe uzinakelele ungabe sewuthi nje ngoba nake into zamazilunge angiyeke kanje cha ungaboyeka kanjalo uboqhubeka nawe uyicline uzigeze ukuze nawe ube nogazi lokuthandeka umuntu mangabe kubheka akubhekela into enhle. Inhlanhla nje iyavuleka kuyakhanya zonke izinto mangabe usebenzise lo muthi lo wenhlanhla ogeza ubizwa nje ngomuthi wenhlanhla. Gezeke ube muhle ube clean uyaqhuma ugeze uphalaze njalo nje uvuke ugume ugeze uphalaze kuze kushaye leso sikhathi esikaliwe. Noma ngabe uyahamba nje endleleni uzozwa nje ngisho abantu ukhuluma nabo uthi ayibo Nkosi yami kade nobani bengangikhulumisa sebengikhulumisa kusho ukuthi into zami ziyavuleka ngempela zonke. Ngoba ayikho into ehlula lokho ngeke uthole ngisho umsebenzi phela into zakho zimnyama kufanele zikhanye into zakho ukuze kucace phela ukuthi umuntu nawe uyadinga into zakho zikhanye ulungiselwe kahle kukhanye ukwazi ukuthi uma uhamba noma ungabe ufuna umsebenzi noma ngabe wenzani sengisho ukuthi nje maningi amathuba ukuthi wena uthola umsebenzi zimbili lezi zinto esengikhulume ngazo zonke zibhekana nomsebenzi nokuthandwa. Uyabona ukuthi nje mangabe uhamba uzizwe uthandeka ufuna wazi lapho ngesikhathi kwenzeka kanjalo nabelungu kanjalo kuzokwenzeka kanjalo. Ngiyacela ukuthi nilalele nisastade ohlelweni kaGogo Mseleku. Gogo Mseleku uyabonga namhlanje.